Kanti Sisekulo loludaba kanye nje nezakamumva ezithinta izikhukhula KwaZulu Natal semukela ezindabeni owengamele ezokubusa ngokubambisana esifundazweni uSipho Hlomuka. Mhlonishwa, asikubingelele esikwamukele ezindabeni zosuku. Kunezakhamuzi zaseNazareth ePine Town ekhala ngokuthi azilitholi usizo. Ingabe ikhona inyathelo ezithathwayo noma okwenziwayo ngalokhu? Bingelele umsakazi Sibelele nabalaleli the viewers emakhaya. Siyafisa siqale ngokuthi sidlulisa amazwi enduduzo kubo bonke abahanjelwe amalunga omndeni wabo kwiKwaZulu Natal yonke njengoba sibhizi sisiza abantu bakithi bonkana la KwaZulu Natal. Siyafisa ukusho ukuthi uhulumeni sikhona kuyo yonke indawo kule ndawo oyishoyo mntaka baba ke safika khona amathimba i-search and rescue team ingabo sekhona Mhlonishwa trying to search KwaZulu Natal yonkana. Ithini ezakamuva ngokuhlinzekwa ngosizo kweyisulu ngabe senikwazile ukufinyelela kuzona zonke? Kunjalo ayikho indawo esingayihambanga ngoba amathimba ethu akhona yonke indawo, amakhansela akhona yonke indawo. Yingakho sisebenzisana nawo wonke ama-stakeholders, amaphoyisa, amasotsha, private sector. Usifisa ukuthi sibonge kakhulu ngoba kulesikhathi esikhona njengamanje sidinga wonke umuntu ngoba uhulumeni eyedwa ngeke akwazi ukwenza yonke into. Yingakho wa coordinating ukuthi wonke abantu sibe ndawonye so that masikhipha izinto sihawuntela ukuthi nazi izinto ezihambeza yakule ndawo le, yiziphi ezihambe kule ndawo le. Sihambise izinto eziningi, sihambisa namanzi, silungisa nogesi, or also provide ehlukene ama-blanket, ipontshi, ozawethu kunama-yellow plant, ama-truck, izikhukhula, ama-TLB, ahambela zonke indawo kuyolungisa imigwaqo evalekile. Ukhona uhlelo lenziwayo uhulumeni weprovince nomasipala kakhulukazi okulungiseni ama-bridge lawa akolapsile. Siyafisa ukuthi abantu bakithi basinikeze ithuba nala esingakalungisi khona ama-bridge. Ikhona uhlelo elikhona olusheshayo ngoba siyafisa ukuthi ingabikho indawo engeke kwazi ukuthi kuhambeki khona noma sizokwenza senza into etemporary kodwa izokwazi ukuthi abantu bahambe while we are planning to repair yonke imigwaqo nama-bridge asuke khona ukuze abantu bakithi bakwazi bathola intuthuko eduzane ngoba uhulumeni onakekelayo. Yingakho nomongameli nondunankulu bakwazi ukuthi on a daily basis ba-update isizwe sakithi. Yingakho umongameli wakwazi uku-announce ukuthi now se-announce a national state of disaster ngenxa yesimo esenzakalile sezikhukhula ngoba izikhukhula kuyona into eplanwayo kodwa afanele mayisiyenzekile sikwazi ukuthi sisondele eduzane sisize abantu bakithi. Ingakho nakusasa sicela bonke abantu ukuthi bakhuleke kanye nathi. Sinomkhuleko kusasa lapha e-Elevation Center ngo-9 sibize wonke umuntu, bonke abafundisi, sikhulekele abantu bakithi abasishiyile labo abawu-448. Basikhuleke nokuthi nje kube khona ukuthula eKwaZulu Natal. Siqhubeke njalo sihambise intuthuko kubantu bakithi. Sibonge kakhulu ngesikhathi sakho Mhlonishwa. Siyazi ukuthi umatasa sengathi ukuthungatha neminye imisebenzi ngaba impumelelo. Lo-ke wengamele ezokubusa ngokubambisana KwaZulu Natal uSipho Hlomuka besikhuluma naye-ke ngohlelo lokuxhumana iZoom. Siyabonga Mhlonishwa.